Hayi babo. Hayi khuluma bafowethu, hayi cha ngani zakwethu. Ngiyabuka lapha impela yakathi hayi khona hayi. Iphansi kwenkomo manje leli inxele leli. Liyasenga awu uyabona ngiyezwela lembelele ningasinqamuke kuzoyigwabhuza ngenxele lokwekhonde inqamuke kade kwaligcina ubisi. Wagcina nje ukusenga ali bafowethu. Hayi umuntu omdala madoda wazovuka ngengane ukuthi kodwa into angicasula ngayo unowabo ababaningi engabe ngempela wadlala nabo umdlalo kwacaca manje silindele uproducer yena kuyena nokuthi aphinde futhi atholakale naye ebuyisele emphakathini njengothokozani langa. Manje simthole giya endwendweni zeingane ezincane lapha izalayo asimazi ukuthi ngempela ke uhloseni ubhekephi futhi njoba ukhala nje mthobisi ukuthi mina lo mfana lo inxele leli angibonge ngalo ukuthi lacula ngoDisemba lagadla lingigadlela lapha elagadla khona. Cha wangicasula mina angizange ngijabule nje hlobo wangicasula mina ngoba vele uAli kujwayelekile ukuthi acule ngengoma ngezinto ezenzakalayo esematheni kahle hle ngamnika ipenalty mina uyena ofanele abonge mina wangicasula ngokuthi manje azothi ke nange iquntsula isangoma yavela kodwa ngihlanze ngaleyo nto leyo wayengiquntsula lapho lo mfana yabona leli gama lokuquntsula mina ngiyalazi ithi imbongo noma inqaba kuwele izibuko ithwele isaka lempuphu uyiquntsula lapha uyiyekile ngoba uthi iphuza amanzi mhlambe ikhokha umoya ukuthi kuziwele. Kodwa manje yanginyanyisa nje kwampela nje mina uAli lapho ukuthi usho ukuthini mayithi nange iquntsula isangoma ngavele ngabona ngathi hayi cha ngiyadileleka lapha manje ke lapha ka kusiziwe kumthakathi weindaba manje ke kuthiwa kobe kugroove eMaritzburg umthakathi weindaba liyo balo khonya khona ikhonde madoda hayi la kuMgube suka kodwa ke nasi isikhova lesi ngisibona starta nje mina asiqondakale ngempela ukuthi kanti masikhipha abafana ngempela kuduma izulu fanele ke abafana beyovimbaphi kuluphi ukhalo ngoba asikaqwe izindlu zonke nje ke zonke zivulile sithi cha sifuna lokho kuyisikhova mawungena lapha kufike ihlobo lomlilo livutha kuyiphose embawuleni manje ke cha ke impela ke mina angiyiboni kahle ukuthi ngempela lempi yonke lento ibhekephi. Uyabona wena ngizwe angaze mina ngasibona isehluleke esifana nawe la ezweni so nje ngicela uhlukane negama lami ngoba ngizokwembula izinqa boy wena indaba zakho siyazazi alikho ixuku nephixi elifana nawe uyabo so ngicela nje uhlukane nalento yakho oyenzayo ukuthi ugade umuntu make wenza kahle nje waduma ubusuzoyincikisa ngawo lokho ukhuluma izintwanyana ngoba ufuna ukuthi lingakhohlakala igama elithi ngizwe ngoba wahluleka ukusebenzisa wena ithuba lakho urinikiwe emsakazweni ukhozi urinikiwe nayo idlozi lakeni lasemachuneni ukuthi uyoba umsakazi okhozini wafika wakhohlwa wena okhozini ukuthi uqashelwe ukuba umsakazi wacabanga ukuthi uqashelwe ukuzoxoshisa abanye abasakazi abafana noNtshata abafana nabanye nangengize ngibabale uyabazi wena yabo so nje ngicela nje ukuthi uhlukane negama lami ngoba angifuni ukukhuluma indaba zakho yabo lento nje oyenzayo ukuthi uzongibiza ngekhonde la ungibiza ngayo yonke lento ongibiza ngayo iyangiceka boy and into engiceka kakhulu ke mina kuwe nje ubona ukuthi ucikwa ukuthi mina ngibhizi nezingane ezincane mina ngicikwa ukuthi wena waqashwa emsakazweni uma kumele ukuthi ukhuphula umculo kaMaskandi wabona wena kufanele ukuthi uzama amathuba ukuthi uxoshisa abanye abasakazi wagcina kuxoshwa wena ngoba vele umphuphe wena ayikho into yakwayenza yaphumelela yabo wahluleka ngisho usuqasha amabhasi intombi zomhlanga ukuthi azomasha lapho ukhozini zimashela ukuthi uNtshata angaphinda abonakala eduze kwazo siyakwazi phela lokho sihleli nje ukuthi imikhuba yakho yobuxoki yonke le owawuyenza lokho uzoyenza la kuMaskandi manje kahle wena unyonini umthetho wakho awuqondakali uyinhloboni yenyoni noma uyilulwane noma wini yabo uyibiza ngesangoma khona isangoma esiphu
uhluphe kanje esingenayo ngisho indumba yabo isangoma ukubona isangoma ngawuhlele endumbeni yakho wena uhlukane nezinto ongahlangene nazo ohamba uyikhuluma la uphixeza wenza yonke lento oyenzayo. Mina ngizwe ngiyazi ukuthi wena ukwazi wangithanda ngisho sasakaza wena wazama wena ukuqeda nyanga egama lami yabo wangethuka la wangidica ngenhlamba mangabe sengikufonela mina wagijima wacasha ngezikhulu zokhozi ngoba uthi uzama ukuqeda ngegama lami wahluleka. So ngeke uzuqede manje boy, awusenayo ipower, dala yathathwa ipower mhlawumbe ongayisebenzisa ukuthi uqede ngoani. So nje ngicela ukuthi uyiyeke lento oyenzayo ngoba bangabe uyaqhubeka nento oyenzayo hayi mfana ke sizohlangana khona ngeke kumile tshani, ngiyakutshela ngempela ngoba awulutho wena ngizwe la kimi ngakunyathela intamo nje ungenzi lutho ubhanana nje njengawo mina ngawudla namakhasi. So nje ngicela uhlukane negama lami ngizwe ngoba angikukoloti lutho kahle kahle wena okolota mina. So ungafuni ngikukhumbuze izikweleti zami. So nje ngicela ukuthi uyiyeke lento oyenzayo, uyangicika ngempela mangabe wenza kanje. So nje ngicela ukuthi uyiyeke lento oyenzayo, angifuni ukukhuluma indaba zakho, nginendaba zakho eningabi mina engizaziyo. So angifuni nje musuke ungishalenja ngizwe ngoba ngizokukhathaza boy. So ngicela ungangishalenji.